Mbukelo Ntaka Production sisekhona-ke la kwiSomnandi 4th Annual Music Festival uyazi. So-ke into imnandi ngokuphinda. Encane ukhona njengamanye-ke amaciko akhona athe azoba-ke nobaba uSomnandi uSothole ngaso leso sikhathi. Mancinza angikubingelele ngomukele kwinhlaka production. Uzwakala kakhulu. Namhlanje sinawe la. Engithanda ukukubonga siwuLundi siyabonga. Kade sinawe kumzukulu nge-25. Namhlanje sinawe la. Nenginethemba ukuthi sizoqhubeka sibe nawe emcimbini yasoLundi. Amazwi ongawadlulisa kuSothole esanimemile ukuthi-ke nibe ingxenye kwi-4th Annual Music Festival. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga i-4th but mina kokuqala ngiba khona kwiSomnandi Music Festival. So siyabonga kakhulu ubaba uSomnandi ubaba esimhloniphayo kakhulu. I think omunye wabantu abaselusile endimeni ngoba sikhona sizingane uyakwazi ukuthi mayesebona ukuthi siyashayisa lapha asikhalima. So kuyintokozo kakhulu kumina ukuthi ngibe emcimbini wakhe lamuhla ukufika umcimbi ungaka ngiyajabula kakhulu. Abathandi bantencane abalandeli basenzo bayambona lapha e-stage bayambona sina amazwi ongawadlulisa kubalandeli bakho besakusupporta ngaso-ke leso sikhathi. Ukubonga nje akukho okunye ngoba sathi unyaka kabantu basavena or basisa ngasi kodwa khona lapho but i-support salokhu ibe khona unyaka nonyaka okuyinto-ke ejabulisayo kakhulu leyo. Ngiyabonga nje kubona ngoba ngaphandle kwabo I think ngabe mhlawumbe umuntu akekho la yabo. So I think into ebalulekile kakhulu ukuba khona kwabo futhi bazi ukuthi ukuba khona kwabo noma ngeke ngifike mhlawumbe kumuntu ngamunye but ngiya-appreciate kakhulu ngoba kuyangiphilisa. Zondi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu lokhu usushilo ukuthi umuntu uhleli la oLundi namhla ka-27 siyabuya basibizile unjabulo noquality. Siyabonga kakhulu abantu basoLundi. Ngiyabonga i-support abayinikeza amaciko asoLundi futhi sengathi bengaqhubeka nje bengapheli amandla kuloku kukhula njalo noNkulunkulu abandisele la bethatha khona ngoba ngaphandle kwamaphakethe abo le mcimbi ngeke izibe successful. Sibonga kakhulu. Mbukelo Ntaka ontencane simbamba kanjalo uthi ngomhla ka-27 uzobe khona nawe yiba khona kwi-screen seNhlaka Production sikulethela khona njengoba kunjalo. Inhlaka Production igcilaza online. Inkulu indaba kwaNongoma kwaLindizwe Stadium. kwaNongoma kuzovutha ngomhla ka-29 December 2025. Ungaphuthelwa umcimbi omkhulu wonyaka iCharter Music Festival 2025 ohlelwe iCharter Ngobe Foundation. Umculo injabulo ubumbano kanye nokuguquka kuphela ka-2025 nokwamukela u-2026 ngendlela emangalisayo. Izihlabane zomculo ezihlukahlukene zizobe zikhona. Gcina usuku uzilungiselele ukuhlelwa izihlabane zabaculi abazodlala lizokwethulwa maduzane. Amathikithi azobe setholakala kusukela ngomhla ka-17 October 2025. Charter Music Festival kwaNongoma #Lindizwe Stadium.